Wema South Africans yabo ku social media ke manje sixhashazwa ×2 abelungu. Abantu baphesheya sebenothisile ukuthi le South Africa sine engagement eningi, siyakhomenta kakhulu ezintweni. So bayahola bona ku TikTok. Into abayenzayo manje bafaka iSouth Africa kuzona zonke izinto abazenzayo, bese siyaqhamuka thina sithi nikhona bese siyakhomenta kakhulu, bathola imali ngeengagement kuma videos abo. That is why uthola America benama beef ne South Africa beloko bekhuluma one way ngeSouth Africa. Bukani la yabo le game le angilazi delizwe ukuthi liphi kodwa liphesheya. Yabona mobuka la Africa laphayana, there's nothing in common ne South Africa kodwa khona South Africa laphayana. Guess what? There is something special ingakhi laphayana South Africa. Yes. Yazi benzani la barawundisa lento badlala igame njengo Springbok maqondene nalelo lizwe bese uya ebhakedeni eceleni nali ibhakede. Angithi abola amabhakede lawa namazwe nawo lawa laphayana ku Springbok uyavula uthole iprize yakho. So ngihlalele kule video ngathi ngiyazi ukuthi there is something special ngeSouth Africa ingakhi laphayana yezo. Kuthe masekusela amazwe awu2 kuphela la ngesikhathi kudlala uSpringbok yaqondana neSouth Africa kuyilengane. Hayi ke masebethi bayovula laphayana, I knew there was something ngeSouth Africa. Masebethi yeah iSouth Africa yona ne special prize baveza $300. Hayi ka comments. How many of us stayed just because we wanted to see what's in South Africans buckets? Or like comment as South Africa, flag as South Africa, iphupho labo lafezeka bazoshaya imali na next week bazokwenza into efanayo. Amazwe onke asene content ase South Africa. Even nama Nigerians ashaya content ase South Africa nje kuphela ngoba yazi ukuthi ku Facebook ayahola ngayo. Abantu base South Africa bazocomment. Thina ke la eSouth Africa ke silele nje ku TikTok asiholelwa kodwa sesiyaziwa ukuthi ama ghost siyakhomenta, sifollow abantu bako Kenya thina emakhaya sicomment sithi nikhona ema video nabo kodwa thina basiholeli. Kuno minister nje ukade yilwa le ndaba ka TikTok ukuthi kumele sihole le South Africa. Kumele sihole because sekuyazi ukuthi sina engagement eningi. Bafethi ikhona imali ku social media nobona ku Facebook iyabuthwa imali. Ngitsheleke mase kuthiwa siyahola ku TikTok siyahola ku Facebook. Impilo zabantu ingashintsha kanjani? EAmerica bayekile ukusebenza abantu abaningi ngenxa ya TikTok. Ngeke uye emsebenzini ushawo 100,000, 200,000 ngenyanga uzobuya apha emsebenzini ngabe ufocus kwe content. Ngeke.